Molweni sanibonani. Ninjani? Niyaphila? Asibonge maniphile mfowethu Mkhonzweni Nibingelelayo. Welcome to all new subscribers to this channel ku YouTube. Njengoba sesinama subscriber awu 4,611. That's a milestone. Siyabonga kakhulu guys. Siyabonga ngendlela esimanga ngendlela enisupporta ngayo. Kuyasho ukuthi ngekudala siyangena ku 5,000 subscribers. Kuyasho ukuthi siyangena ngekudala ku 5,000 subscribers. Siyabonga kakhulu. Thank you so much. Ku TikTok 9,283. Siyabonga kakhulu guys, siyabonga. Keep on subscribing la ku YouTube and keep on following, pressing follow lapha ku TikTok. Sikhulisa channel yethu. Ngiyabonga kakhulu ngesupport yenu. Before ngene naku video elandelayo, ngiphinde ngibonge ngabasupporta ngama donations. Enza umkhulu umehluko. Thank you so much. Bengifisa nje ukusho ukuthi ngisekuyo le ndaba ema donations. Kokunye nje mhlambe ungasilekelela ngokusithengela nje idatha. Njengamanje nje idatha elidingeka kakhulu ngoba mas uploada lama video kudingeka idatha. Yiko ngithi ake ngikhulume le ndaba ukuthi ungasithengela idatha ulifake kwenye le inombolo ezila ku screen. Ngabe usupportile kakhulu kuleyo ndawo. Cishe nje yilokho, akukho okuningi mafethu. Yilokho nje, akukho okuningi. Okubaleka kakhulu isupport edlula yonke isupport ile ukuthi usubscribe noma upress ufollow. Hayi uyobe usebenze kakhulu lapho. Uyobe usupport ukwedlula konke. Ngiyabonga. Le video ngiyenzela labo abahlezi bengibuza la uma ngikhuluma ngomsholozi ubaba uNcamalala, ubaba Jacob Zuma. Bahlezi mangabe ngikhuluma ngaye bethi why ngingavezi izinto ezimbi azenzayo. Why ngilokho ngikhuluma izinto ezinhle kuphela ngaye. Why ngimbeka as if uZuma uyi-angel. Basho yonke into nje kanjalo ukuthi mina ngikhuluma izinto ezipositive kuphela ngoZuma. Asikaze nje size sekuzwe la ugxeka lento ayenzayo. For example le ukuthi athule nje izinto zonakala ku MK Party. Asikaze sikuzwe umgxeka ngokuthi uyathula nje indodakazi yakhe imosha iMK Party. Basho kuma comment abantu la. Ngifisa ukusho ukuthi into ezifana nalezo hayi ukuthi ngoba ngingawaboni lama comment wena, ngiyawabona. Angwa ignore futhi. Yingakho manje ngenza i-video special ngizo addressa wona specifically. Kungani ngikhuluma ngoZuma positively? Kungani ngingatholakali la ku video noma kuma video wami ngixeka uZuma noma ngikhuluma izinto ezinegative ngoZuma? Ngizophendula lowo mbuzo namhlanje. Yabona kupolitiki ikakhulukazi general. Kupolitiki abantu kumele ba-understand ukuthi ipolitiki is either uthatha
lolu hlangothi noma uthatha lolu hlangothi, kuba i-choice yakho. Yingakho uma ubheka noma kuba nama-elections uyayikhethela ukuthi yile iphathi engizoyivotela, no le ngeke ngiyivotele. Asuke ebekiwe lapha ku-ballot, ukhethe wona athi hhayi ngikhetha le. Kunjalo nangapha kupolitiki, kunjalo futhi nangabaholi bepolitiki. Umuntu uyazi-choose-ela ukuthi yini afisa ukuyikhuluma ngomholi weqembu elithile lepolitiki. Ngizokwenza isibonelo. Have you noticed ukuthi i-media, indlela esebenza ngayo, i-selective isikhathi esiningi? Mangithi selective, i-media isikhathi esiningi inokuthi kuyadicide ama-boardrooms ukuthi lolu daba lolu sizolupublisha. They don't just publish lolo daba abadicide ukulupublisha. Lupublishwa isikhathi esiningi ngenhloso ethile. Kungaba ukuthi mhlambe kuvunyelwa nokuthi lo daba lolu sizolupublisha ngenjongo yokuthi siyabona ukuthi luzosilethela ama-viewers amaningi, noma baningi abantu abazofokhasa kwi-channel yethu ukuze balalele lolu daba. Kungaba futhi i-decision ukuthi solupublisha lolu daba lolu ngoba kune-agenda ethile esifuna ukuyiphusha for mhlawumpe ama-funders noma ama-sponsors we-channel yethu, ukuthi masikhuluma ngalo daba noma silipublisha kanje ngandlela thile, lokho kuzobhenefithisa noma kuzoba i-advantage thizeni kuma-funders wethu noma kuma-sponsors wethu. Yindlela okusetshenzwa ngayo. Uyayizwa le ndaba? So ngibuye kulo daba lukaMsholozi. UMsholozi isikhathi esiningi uma ungabheka kwi-media in the past years nje, ake ngithi nje mangibala kusukela ehliswa kuba u-deputy president we-country ngo-2005 ukuza ngapha, ake ubheke ukuthi izinto eziye zakhulunywa nguZuma kuma-news noma ey'ndabeni zingakanani. Mangaphosisi, it was around 2007 or 8 la khona ubaba uZuma waze wathola enye i-award yokuthi ube i-news maker of the year. Shothi kukhulunywe ngaye kakhulu, ube umuntu okukhulunywe ngaye kakhulu ey'ndabeni. Kodwa ungathi uyabheka lezo y'ndaba ebeyikhulunywa ngayo isikhathi esiningi zayikhulunywa negatively i-media. Uyayizwa leyo nto? So kungani ngibeka le background? Ngizama ukubonisa abantu ukuthi uma ngabe uzokhuluma ngomuntu noma uzokhuluma nge-institution ethile noma i-organization ethile, kuba nendlela odicide ngayo ukuthi uzoyibeka kanjani le ndaba and uyibeka ngaleyo ndlela nje inhloso yakho yini. Ngifuna ukuveza lokho. Indaba kaMsholozi njengoba ngibekisa ngayo la, uMsholozi kukhulunywe negative stuff ngaye, bazama ukumdicelela phansi isikhathi esiningi, bekhuluma into e-negative ngaye. Did that mean ukuthi ayikho yini into e-positive neyodwa abebe ngayikhuluma ngoMsholozi? Zazikhona izinto ey'-positive ababe ngazikhuluma, but it was their choice ukuthi asizi-ignore ngamabomu lezi ey'-positive, sifocuse kulezi ey'-negative nge-purpose ethile esifuna ukuyifeza noma nge-goal ethile esifuna ukuyi-achieve. Uyayizwa leyo nto? So ngifuna ukuthini? Ngifuna ukuthi-ke kulaba abangisola ngokuthi
njalo ngikhuluma izinto ezipositive ngoZuma. Umbuzo wami uzothi kubo, yisiphi isizathu enifuna mina ngikhulume ngezinto ezinegative ngoZuma? Ingabe mhlambe nina ningajabuliswa ukuthi ngi-add ama-numbers kulabantu abakhuluma izinto ezinegative ngoZuma? Mina njengomfoka Mkhonza ngithe mangibheka ngi-observe ngithole ngathi sekuningi kakhulu okunegative okukhulunywayo ngumsholozi. Kangangokuba mina ngizobe ngiyimoshela isikhathi futhi angiziboni ngizoba ngathini legama leli, angiziboni ngizoba unique ngoba mina ngingumuntu othanda izinto ezi-unique. Angiziboni ngizoba unique uma ngizokopa okwenziwa yiningi ngenze kona. Angiyena umuntu isikhathi esiningi othanda ukulandela umshungu. I decided ukuthi ngizinike isikhathi mina ngifocus eku-observeni ukuthi kumsholozi yini enhle ngaye, yini epositive ngaye, noma ngabe kodwa engingakukhuluma ngaye bese ngifocusa kukho, ngikhuluma ngakho isikhathi esiningi because ngibhilivela mina ekutheni wonke umuntu, even nesiboshwa, umuntu oboshwayo njengamanje kuthiwa mhlawumbe ubulele noma ureyphile, isikhathi esiningi lowo muntu uma ngabuzwa le ndaba ngaye ukuthi ureyphile lo, uyi-rapist noma uyimedara noma uyikhila, immediately uzwa nje lelo gama ngaye, kuvele kugqibeke konke okunye okuhle ongaxoxelwa kona ngalo muntu akakwenza empilweni yakhe. Kugqitshwe ukuthi sekuvele leli qala elithi medara noma rapist. Uyayizwa lento? But the fact of the matter ukuthi noma lo muntu angaba yimedara noma angaba yi-rapist, mawungathi yalandelela kwabamaziyo uyothola ukuthi kunezinto eziwu-1000 ezinhle aye azenze empilweni yakhe. Mhlambe kwase kuba nalephutha noma lamaphutha ambalwa amakhulu okugcina sekufocuswa kuwo, agcina enza abantu bangatshelwa ngalezi ezinye izinto ezinhle ngalowo muntu. Yingakho-ke thina njengomfoka Mkhonza siqhamuka sithi no, even noma kukhona izinto ezingamaphutha esikhulunywayo ngumuntu, but that doesn't mean ukuthi nalezi ezinhle kufanele zikhulunywe. Uyayizwa leyo nto? And isikhathi esiningi lezi ezinhle ngomuntu ezingakhulunywa yizo kahle kahle okuwukuthi zisuke zidingeka ukuthi abantu bazazi ukuze bamotivate-ke ukuthi nabo benze ngendlela efanayo. Kodwa mangabe solo betshelwa ngalezi ezimbi bagcina bengasathathi lutho kulo muntu, bangasalaleli noma bangasezwa nix, even noma sebetshelwa ngezinto ezipositive ngaye ngoba banake lezi ezimbi abatshelwe zona. Kunjalo-ke ngami ngumsholozi. Umsholozi mina njengomfoka Mkhonza, even noma ngabe kukhona izinto engizibonayo ezingamaphutha noma ama-weakness noma ama-shortcomings kamsholozi, akusiyo umsebenzi wami ukuthi ngikhulume ngazo. Kunabantu okuwumsebenzi wabo lokho ukuthi bakwenze and bayakwenza. Mina ngifocus ekuvezeni lezi ezinhle ngomsholozi okufanele abantu bazazi, and lezi ezinhle azifandwa njengalezi ezimbi ngoba lezi ezimbi uthola ukuthi ezinye zize ziyafandwa kuze kube nabantu abasponsorishwayo ukuthi bazikhulume lezi ezinegative ngaye. Khona abantu abakuholelayo ukuthi bakhuluma lezo zinto ezimbi ngoZuma, baphila nje ngokuthi bakhulume kabi ngaye. Isikhathi esiningi thina esikhuluma ezinhle ngaye simbalwa futhi asina funding isikhathi esiningi ukuthi sikhulume ngomsholozi.
Yingakho isikhathi esiningi bamangala abanye ukuthi kungani sikhuluma ngaye noma ngezinto ezinhle. Zikhona ziningi izinto ezenziwa umsholozi. Abanye bayazazi futhi kodwa ba-decide ukuzi-ignora ngamabomu. Bafune kufocuswe kulezi. Kukhona even la abanye nje bayalalela umfoka Mkhonza mayikhuluma la. Kodwa bathi angeke ngize ngisubscribe kule channel. Ngeke ngize ngifollow le channel. Ngokuthi lo muntu lona okule channel, okhuluma kule channel, support uZuma. Lo abantu abaningi abangamfuni. Yebo, kungenzeka umfoka Mkhonza uyakhuluma, uyahlaziya mhlambe ngendlela ecacile noma ethandwayo, kodwa ngizolalela nje kuphela into ayishoyo, kodwa ngeke ngimsubscribele, ngeke ngiyisupport i-channel yakhe ngokuyinika i-subscription ngenxa yokuthi nje uhamba noZuma. Nalapha akunankinga, i-choice yakho njengomuntu leyo, i-choice yakho. But into engiyishoyo mina ukuthi even umuntu engaba mubi kangakanani phambi kwamehlo akho, it doesn't mean ukuthi uma mubi ngaleyo ndlela akukho kuhle ngaye ongakukhuluma. Kunjalo nje. Yingakho ke thina sila sikhuluma ngomsholozi. Zinhle izinto ezenziwa umsholozi, siyaziveza so that even isizukulwane esizayo esipure, esingakangcoliswa, esingaka-defilwa engqondweni, esingaka-deceive ngomsholozi, kufanele ukuthi sibe nethuba, sine-right isizukulwane esizayo ukuthi sazi both sides. Njengoba bekhuluma lokho kuba bakukhulumayo ngaye, nathi sikhuluma okuhle ngaye. Sibanike ithuba abantu abaseza noma isizukulwane esiseza ukuthi bazikhethele ukuthi yini ke abazoyithatha kulezi zinto esizikhulumayo. So ingakho sila ngeke singakhulumi thina ngabantu esikholelwa ukuthi bangamahero alelizwe. Even noma ngabe kunezinto ezinegative kangakanani ezingashiwo. Ngisho ubaba uMandela qobo lwakhe waba nawo amaphutha, kodwa amaningi amaphutha akhe kwadecide ukuthi agqitshwe, kungakhulunywa ngawo. Even yena ngokwakhe wayesho kaningi ethi I'm not a saint, I'm not an angel, nami nginamaphutha, ngoba wayebona ukuthi abanye abantu sebamnika udumo oluze lwedlulele kangangokuba amaphutha akhe bawashalazele ngamabomu. Lokho abangafuni thina sikwenze ngomsholozi ukuthi siwashalazele amanye amaphutha, sifocus kulokho okuhle, ngoba at the end of the day uyihero umsholozi yalelizwe lase South Africa. Thanda ungathandi, unomlando kulelizwe, namanje futhi usaqhubeka uya-eda emlandweni wakhe kulelizwe lase South Africa. Ngiyathemba ukuthi niyaphenduleka namhlanje. Ukugcizelela nje into engiyishoyo, ngeke size siyeke ukukhuluma izinto ezipositive ngomsholozi. Ngasiphi isizathu na? Ngesizathu sokuthi siyazazi izinto ezinhle ezenziwa umsholozi, senza umsebenzi, asenzeli thina kuphela, senzela nabanye abangenalo ulwazi ngomsholozi ukuthi bathole information at least balanced ngaye, because sekuningi okunegative okukhulunywayo. Thina ke singena kule side lalabo abakhuluma okupositive ngaye kuze kuzobhalansa i-equation. Abantu bazikhethele mabamuva on beya phambili nempilo ukuthi yini abazoyenza noma abazoyikhethela yona ukuyenza noma ukuyikhuluma ngalowo mholo kuya phambili. Yini abangayithatha kuleyo mholo, yini abangayicaphuna ukumuva on baya phambili, ngoba sikhuluma nje kunabantu abanye abathi mabenza izipishi zawo baze bakhothe oMandela, bakhothe o-R Tambo, bakhothe uSisulu and all that. Yingoba kunezinto abakholelwa ukuthi zi-positive
abayiqaphunayo noma abazithathayo labo baholi abangasekho. Nathi kumele sikhulume ngalezi zinto ezinhle ngoZuma ngoba isizukulwane esizayo kufanele naso masenza ama-speech noma senza whatever kube nezinto abayiqaphunayo ezinhle nezipositive neziqiniso futhi ngomsholozi azenzele lelizwe. So for that reason ngeke size siyeke ukukhuluma izinto ezinhle ngomsholozi. Asizenzeli thina futhi abanye baze bathi hey siyiphukuphuku ayini iphukuphuku nina anibona ukuthi uZuma hayi ukuthi kwesinye isikhathi mhlawumbe amaphutha akhe noma ama-weakness akhe asiwabona yingoba sisibona isidingo sokuthi kufanele siwa-elevate amaphutha akhe noma ama-weakness akhe because angeke kuze kulisize izwe kwa-elevate. Kodwa into engasiza izwe ukuthi si-elevate the strengths aZuma, lokho okuhle ngaye okungathathwa ngabanye bakusebenzise ukuya phambili ukwakha lelizwe. Ngeke kusize ukube silo sikhuluma izinto ezinegative ngaye ngoba at the end of the day kufanele kube nezinto ezinhle ezizosetshenziswa ezithathwa kulowo mholi oke wahola lelizwe oba yi-president yale country njengomsholozi. Injalo babhemu. Ngiyibekile ngicanti izwakele namhlanje so that even noma ngaba nothile-ke moving on ozoqhubeka abe nalo mbuzo ukuthi njalo umkhonzo ukhuluma izinto ezipositive ngoZuma as if uZuma uyi-angel. Utheni ngalabo abakhuluma izinto ezinegative njalo ngoZuma as if uZuma akusiyo umuntu, as if uZuma azikho izinto ezinhle azenzayo azenzela nomphakathi. Utheni ngabo? Anginawo ukhethe ukugxeka mina ngokuthi ngikhuluma izinto ezinegative ngoZuma. Nami kumele ngikubuze ukuthi kungani ukhetha mina engikhuluma ezinhle ungafokathi kulabo abakhuluma ezimbi. It's a choice. I made a choice. Fana nako ukuthi nje i-channel yami ngisebenzisa ulimi lwesiZulu njoba ngikhuluma isiZulu noma sibheda nje isiZulu sami kodwa abaningi bayasizwa ngoba phela mina kahle kahle ngiyimix yomZulu nomSwati. Mawungathi uyasilalela nje isiZulu sami akusizulu phaqa because simixe neSiswati kancane. Ngikhethe ngamabomu ukuthi ngisebenzise le language le nginenhloso ethile ngale language engiyisebenzisa la. Nakuba abaningi beyigxeka hayi akusebenzisa isiNgisi uzothola ama-subscribers amaningi ngabe i-channel yakho. Inhloso yami kwasekuqaleni ngabe ngiyasebenzisa isiNgisi kodwa inhloso yokusungula le channel yayihlanganisa ukuthi ngiyisebenzise le channel ngale ndlela engiyisebenzisa ngayo. Yiloko bafowethu. It's about choices. It's either umuntu uyayisupporta leyo choice noma angayisupport injalo nje. Ngiyanibonga bafowethu ngicanti niphendulekile kulo daba lokuthi kungani ngingayeki ukukhuluma izinto ezipositive ngoZuma. Ngicanti icacile namhlanje. So ngayibuza nje ngokuzayo mhlambe ngikurefer kuyo le video ngithi awubheke ivideo le engiyenze nge-15 September 2025 izokuphendula. Ngiyabonga ke bafowethu ngiyacela niqhubeke nisubscribe, ngiyacela niqhubeke nishare nenza konke nje kule video nisupporta. Nawo ke ama details la ku screen labo abafisa ukungithengela idatha. Ngala appreciate kakhulu idatha bafowethu. Fanele ngabe umuntu uyakhona nokuhambela ama-events e-MK Party. Fanele nje ngabe mhlambe kusasa umuntu ePitoli kuyokhava okuyobe kwenzeka lapha ePitoli njengoba i-MK Party izobe ilapha kodwa ngenxa yezimo ezithile asikhona ukufika lapho. Fanele ngabe i-MK Party siyayipromote iphathi kaMsholozi because sikholelwa ukuthi iyona ezoletha isixazululo kulelizwe. Kodwa ngenxa yamandla sikhona. So kulabo abafisa ukusupport ningasupporta bafowethu. Singaka-appreciate futhi kakhulu lokho. Ikakhulukazi ngikhuluma nani ma-MK Party amahle ngoba vele siqishe ngapha ku-MK Party. Sikholelwa ukuthi iyona ezoletha ushintsho ezweni lethu.
Yiloko bafethu, siyabonga. Ningasebenzisa-ke lama details aku screen for support. Niphile bafethu, niqhubeke support i-channel. Thank you so much.